Hehe. Ho ho ho. Kade foka sangweni. Woza la. Eh, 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 hlala phansi. Kade akekho umuntu onamatekisi aklini njengawakho, akekho umuntu ohlelekile njengawe, akekho umuntu ohlonipha njengawe ekubeni usematekisini. Ukwenza ngani konke lokho-ke Gade? Futhi Gade akekho umuntu ozothe njengawe. Ukwenza ngani konke lokho-ke? Qhawe lakithi Mgibe Mfokanyawo mzukulu kaMkatakata. Angithathe lethuba qhawe lakithi ngidlulise okukhulu ukuthokoza ngawe ngane yakwethu. Bese eh ngifisa kakhulu ukuthi ngazise bonke abantu abasohlangothini lwakho nabangekho ohlangothini lwakho ukuthi uyinsizwa emqoka kakhulu lapha esizweni sakithi kwaMandlakazi. Thina-ke singabakwenu. Thina ungowakithi, thina ungumfowethu. Thina silabantu abakudingayo nabakwaziyo futhi ukubaluleka kwakho. So bhuti wami ngiyathanda ukuthi ngibatshele bonke abantu ukufinyelela khona izwi lami ukuthi eh ubalulekile kithi, siyakudinga kakhulu, siyakuthanda futhi akekho umuntu othobe njengawe eh e, ekuleli zinga akulo. Eh ngeke ngikubale konke ke ongama qualities ngakho kodwa ngeke ngikukhohlwe ukuthi wena uthe u-educated kodwa wangayibalekela indawo. Uthe uNkulunkulu ekuphe lezi zinto ezinhle ey'hlonishwayo abanye abanazo abathinteki akusondeleki kubo kodwa kuwe kuyasondeleka futhi izinto zakho uNkulunkulu akubusise ngazo usebenzela ngazo umndeni wakho, usebenzela ngazo umphakathi wakho, usebenzela ngazo ngakho isizwe sakini. Singe sikubale ngeke ngikhohlwe eh, wemfo kaNyawo lapha mzukulu kaMkatakata eh ngendlela uthanda ngayo umphakathi. Futhi mina ngikwazi kahle ukuthi noma unenhliziyo enhle unesihe futhi uhlonipha kodwa akekho umuntu oxabana naye nomnyanyayo njengomuntu ombona ukuthi uzonda abantu bakubo. So nje lowo muntu umnyanya ngenhliziyo yakho yonke futhi awuzenzisi, uyamnyanya umuntu oxhaphaza abantu. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga mhla uhlasela amaBhunu, amaBhunu enamaphutha amakhulu kumosheka izinto zomphakathi. Eh wawahlasela amaBhunu mfowethu lagqunga lamnyama. Uwabuze ukuthi eh inhle ngaphi lento yokuthi kumosheke izinto zomphakathi ngenxa yamaphutha awo amaBhunu, wawalwela kakhulu abathe akukhuluma amanga. Eyi wakhombisa ukuthi ngempela ufuna umphakathi wakho. Manje umuntu onjengawe eh eh qhawe lakithi sike sifise ukuthi eh abanye abantu engathi bengazi ukuthi ubani uMgibe. UMgibe ke insizwa edume kakhulu eh ngumuntu umuntu onamancoko, unamancoko kakhulu noma futhi nihleli naye uwumuntu othanda ukuncokola vele. Futhi akahleli serious engathi usemngcwabeni kodwa nje yena wazi ukuthi uhlezi e-free makudlalwa futhi uyadlala ngayo yonke indlela kodwa mese kufika isikhathi sokuthi kumuncu eyi naye ubamba lelo hlangothi futhi akayihleki into engahlekisi into futhi uma ibona ukuthi ihlukumeza abantu impela naye iyamhlukumeza. So ngikusho nangalokhu nokuthi ngize ngithi ngiyafisa ukuthi abantu abasohlangothini lwakhe uMgibe nabangekho ohlangothini lwakhe bekwazi lokhu ukuthi ziyafinyelela ney'nhlamba abamthuka ngazo ney'nsongo kithi thina singabakwabo esiyozwa futhi ubuhlungu uma kube kuyaphumelela lokhu abakufisayo ngaye kanti owakithi nje unenhliziyo enhle futhi uyinsizwa e, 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 enobuntu. Ulekelele ngezinto ey'ningi-ke kithi ngoba ngisho nangabe ubani mangabe umgibe ebona ukuthi udinga isandla uyasifaka isandla uye phambili uyinsizwa. Eh ngoba uyinsizwa ethanda umphakathi wakubo futhi uyinsizwa eh, eyanikela ngokuphila kwayo ukuthi umphakathi awuthuthuke. Eh, lokho kufakaza nawumsebenzi wakhe awusebenzayo. Umgibe usebenza ngomsebenzi okhulisa isizwe nomsebenzi okhanda amakusasa abantu. So nje-ke eh siyaxolisa kakhulu kwabamthukayo. Ngiyafisa ukuthi bazi ukuthi lo muntu osuke bemthuka nomuntu abemfisela ukufa ungakithi, siyamdinga, siyamthanda. Futhi lento abasuke becabanga ukuthi uyiyo lento yokuthi bemthathe njengomuntu ongathi umuntu odelelayo, akadeleli kuMgibe. UMgibe nje umuntu okhonza ukudlala kodwa kumuntu ongezwani nokuthi abone umuntu wakubo ehlukumezeka nomuntu wakubo exhashazwa. Noma ngabe unemali engakanani, make wadelela umuntu wakubo kwakhe uMgibe, hhayi nixabene noMgibe. Akazwani nento enjalo-ke. So nje ngiyafisa ukuthi noma ubani lapha khona azi ukuthi uMgibe insizwa, siyayiqhenya ngayo thina singabakwaMandlakazi, singamanketshane adla umuntu ehamba. Siyiqhenya kakhulu ngale nsizwa yakithi, yakithi-ke kwaMandlakazi, esizweni sikaMaphitha, esizweni sikaSojisa, esizweni sikaMbenekazi engenyathe okhala ukhala oluvela abantu luvela uzihinqo Mandlakazi, imvukazi yenyisa amaxhuma amabili, yenyisa udomba, yenyisa utokotoko wakithi. Ngisho idlozi alithethayo la kwaMandlakazi, inkunzi yakithi-ke siyithanda kabi, siyayiqhenya futhi ngayo. Siyayazi ukuthi insizwa nje ngempela engabungabazi-ke nobunsizwa bayo, futhi insizwa engalesabi iqiniso. Hhayi, ayincethezi-ke yona, ngoba nje impela kumgibe ongancethezi, hhayi ngempela akancethezi. Kodwa noma kanjani umgibe entweni yobuntu unobuntu buphelele, ngoba insizwa futhi eyazana noNkulunkulu. Insizwa nje engangabazi ngumuntu omdala iyamthanda, ayingabazi futhi ngumuntu odalile iyamthanda. So nje Nkosi yami, siyathanda ukuthi bonke abantu bakwazi lokhu ukuthi umgibe owakithi. Uma umbona ngelanga egqoke isikibha lesi, usuke egqoke isikibha sakubo sakabaMandlakazi, amanketshane adla umuntu ehamba. Nkosi yami, ngensimbi ayibeke ekhanda, athi khona amagwala aza kumbalekela. Usime ngantonga bangamhlabi bahlaba umbhataka. Intaka edukeni abalandakazi ngoba idukeni abaqulusi umagwaza ayiqhuba isekhakholeni kwasothondosa umnguni athente esofana nabasiki bebunda. Omfishane ngubo zanyathela engane zabade ziyalibutha udaka. Uma batshazwa imvubu emzinyathi kwathi ingwenya zayikhexa umlomo. Umhlanga ushaya inkomo zikamaphitha. Usiyephephe siyimbube kwasekana emakhala avutha umlilo. Wakithi umgiwe ngane zakwethu. Uduma kude. Enkukhwini isigodi. Siyabonga qhawe lakithi, ukhule nje uvikeleke mfowethu, uNkulunkulu akubusise akukhulise futhi ngakho konke, azavikele nje umndeni wakho ngoba uyinsizwa mfowethu. Ngeke sikubale wonke amagalelo akho ngoba singawabala kushona ilanga mfowethu, kodwa nje umnikelo omuhle esizweni sakithi. Siyayiqhenya ngawe qhawe lakithi, phila nje mgibe, umzukulu kaMkatakata.